Nginibikeleleke babukele emakhaya nibikelela lapha sohlelo lethu umgwazela babukele emakhaya nibikelela-ke ingwenya edla ezinye ingwenya babukele emakhaya namhlanje-ke sisabuyela khona-ke emzini kamakamfowethu and manje yabo njengamanje siyomshaya phansi simphile ku-24 hours saze samupha kwaze kwadlulela kwaze kwaba nosuku ngaphezulu kodwa-ke manje siyomshaya emnyango. Babukeli-ke ngicela ningakhohlwa ukusubscribe, ni-like, niphinde phela ni-share. Babukeli, cela-ke ukhumbule ukuthi uma ubhalile ungakukhohlwa ukuthi ungaphakami ngomoya. Yebo siyazi ukuthi usekwenza isilimo isikhathi eside kodwa nje ngicela nehliseni imimoya nishiyele yonke into kuthina. Babukeli-ke khona enye into-ke engifuna ukunicebisa kuyona. Ngicela-ke anike nifundiseni ukuthi asingenzi sonke into eyodwa kufana nani nokuthi sonke sifuna imisebenzi. Abanye phela bazama ukuqala something, amabhizinisi noma ini eseceleni. Singasebenzi sonke. Ngoba kahle kahle ukusebenza bafethu ayi mase sibuyela nje emaqinisweni ukusebenza bafethu. Leya nto leya angikwazi nokuthi ngayibiza ngani kodwa ngeke bafethu. Ngeke uwumuntu uphila uzojabula kawu-12 enyakeni kodwa unyaka una 365 days. Mina nje leyo nto mfethu since nje mina njengoba ungibona ngingaka today mina mhlawumbe ukusebenza ngasebenza kancane kodwa ngasheshe ngayibona lento ukuthi hayi ngeke scam lesi. Ingakho kubona abantu abaningi mabesebenza ubabone bentshontsha emsebenzini nani benzani ngoba bafethu ayi ezinye izinto ngazothi mfethu samele sike siyibuyisele endaweni yaso. Baphuma laba namhlanje ngithande ngathandi lo ngqongqoze kanti ubona sezingqongqoze madoda hamba kanjani ubani-ke futhi manje wena Futhi yo hayi bo. Hawu Qhamuka simphoseke kanjalo. wemfethu awuze la Kanjani ningangizama. lalela la Ngizama ngizocapha isinto. uyayibona yini le ozohlala la Imali ozohlala la ngiyoboshwa ngiboshwelana. hlala phansi phela Kwami ngizongitshela ngihlale phansi kwami. mfethu kanti awuhlale phansi Cha ngirathi ngimile. hlala phansi mfethu uba manje lo Ungasondeli duze kwami. uba manje lo Ubafo lo. Ngihlangana kusuba. okay awumeke ubungithukelana efonini lethi amade ngikufonela kanjani ngaleyo ndlela. yiphi indlela Lebo ukhuluma ngayo nami. cha mina bengikutshela ukuthi indla ibhaliwe ngawe ibhalwe ngalo munye Ayikho lento ngitshela yona. Ngiwabonile amaphepha awu-fake la. Ngiyabona amaphepha awu-fake. Abona amaphepha. no phela bengivele ngeke ngishiye original webaba awulale angilalele kahle bengeke ngishiye i-original ngikunika ikhophi nawe ukuze lalela okay okay imake mfethu makuwukuthi-ke uthi C4G la yikho inkinga ngicela sihambeni nawe yabo lento engizoyenza manje la if nenkinga nayo so hamba nawe sihambe siye police station ufike uwatshela amaphoyisa ukuthi ngenzeni mina la nakhona unani ingoma uthi ungene ungaqhubuzanga sungenathi lalela-ke angithi iwona amaphoyisa azokutshela ukuthi ingunya lento engiyenzayo ngiyithathephi ima lalela angithi mina ngiyasho ukuthi ingunya leli wena othi anginalo muphi lo munye ubafu yena ungephi lalela-ke yazi ukuthi umtshela la azwe kahle wemfethu ngoba anizwa kahle lalela-ke angithi njengoba amaphepha awufake ngizongitshela futhi sengiphume la okay kathelo zankosi ndoda ngenzeni mina uba ngibamba inkunzi yokuqala ubafu ngiyasho bafuna lo uchaza kulabantu abanayo inkunzi okay lalela uyichaza awuphumi hayi kwaphuma ya ngisho uyasho ubafu wami ya wendoda angifuni usikhala sakho ngisicathulo manje la ekhaya wemfethu
Ikwakho yini? Wemfethu. Cha yazi uyangixaka manje, yazi wena baba lekhaya manje indlela oyenza ngayo akusaqondi kahle. Wena mnikazi walomuzi. Lalela la wevuvundini. Uyawazi uvuvu uthini? Wena ke hena ungathi uvuvu. Lalela ke. Ngequmfuya ngifika la. Okay, vele phela niwela ngengwenya. So manje ayikho inkinga. Wena ngizibizwa. Lalela wemfethu imali. Lalela la. Inkinga yokuthi wena awusiyo wala akusinkinga leyo. Poyini inkinga. Inkinga la kuukuthi wena uhleli emzini womuntu kahle kahle uhleli wena uhleli ngekho ngomthetho la kulendlu. Iyona inkinga leyo. Usuke nje ngithola ikhanda lami elikhulu ngizohlala ngikani. Yabo ukuthi ayenzi. Imake amaphepha ngithi nanka akhomba ukuthi akusiwa la. Wafujile amaphepha. Yazi nayo South Africa zenza kanjani izinto zenzeka la izansi. Umuntu angaforge nje ne-ID yakho azibize wena. Kodwa manje ngizokwazi. Mina ngikholwa kanjani? Imake mfethu okay. Ufuna ngenze Ngicela ke ngithi ke lalela. Yamfabisa. Angazi noma ngizoboshela into engayazi. Oza nkosi yazi ngibaphathele uma uqala lezi tayela zakho mase ngikugaxa bona ngiyakuthatha ngiyokushiya police station njengoba nje usufike ngizokukhombisa ke mina ke wena usuwafika wena ungafika emzini nomuntu ufika uthi wena banamalungelo okwenza lonto. No, mina yazi ifana nokuthini lento ifana nokuthi ngithunyelwe umnikazi womuzi. Yes. So wena awuna ichashalala kahle isichashalala sakhe angisho ngibuza kanjani yazi noma ungabiza noma ingane ngileyo nto ke you understand kodwa mina engikwazi akawazi umqonda yena lalela saza ukuhlalisana nobaba wahlule ukuhlala nami ngamkhipha akaphumi because akawazi ukuhlala sasikwazi ukuhlala ndawonye wathatha ifinish wahamba bezokhombisa ama document original wemfethu kabalapha kuyena wemfethu yazi ngendlela okhuluma ngayo ukhulume ngathi uthi le ndlu mhlambe yakhiwa wena noma mhlambe nayakha nobabili nobaba wakho nibhizi nishaya iplaster omunye lokhu lalela la le ndlu le sivele phela ubaba wawuthenga lo muzi noma wakhe ubaba u2 ayisebenzele lo muzi uma wakhe ayikho into etheni wayekhuluma baba finish aphinda wathatha ifinish yababa wami wahamba nayo ngithini ngezwe kanti wena indaba ungafuna ulalisa isitori sami ufuna ulalisa ngoba yena ubhalele ngoba mina ngibhalanga incwadi yaze kuwena mangifuna imali mangifuna ukulalela isitori sakho ngibekela iID yakho la mase ungibekela ne certificate sababa wakho la yabo ngoba ngisho imalalela imali ngizwe phela okay ushuthi akusalanga ID wena una ID angina ID la kimi ngoba kathi ngifuna ngifuna uapply umsebenzi oba ngiyaqilazela ngisebenza khona okay lale imake mfethu asenzeni kanje okunye nokunye usuchaza police station mina angihlangene angithi uthe una ID nginayo ID uzochazela amaphoyisa police station ukuthi una ID kufike umuntu la umgwazelwa wafike wangikhipha yabo manje ngiyakukhipha yabo angifuni ngize ngikuthele induku ukuze uphume ngifuna ukuthi uyiphumele kahle nayo ingedi le ngizovala la uvala kwami and sesitsheliwe lalela sesitsheliwe ukuthi vele le enye room iwindi la khona lifile so sizofika nakhona sifike sifake sofike sifake amabedla guard futhi sikhombisa ukuthi siyavala and futhi meke wangena la without permission ngingenile without permission yami lalela wena kusemnikazi wakho lo muzi permission singena kwami okay hle ndoda set hayibo ungaphuma ungabalaleli mnyango labantu bafike kuthina siyipholele kamnandi ilanga lashisa 32 degrees uzositshela uthatha phira sitshela ukuba futhi akaphumi awunayo i-right okwenza la khona kwakhe ikati lomtshente kodwa ngani uma uzwa noma understand ufuna ukukhuluma isiNgisi noma isiChina nawe kanti uyimzulu noma uyini awungichazela bafo ba manje ngi-understand noma ngiyakutshela ukuthi ubafe ngeke awukhishwe kuwena
manje wena ngenza athi manje kwakho la umtshela Phume liphi right onayo utshela uBafitha Phume ungichazela nje la yazi ukubhalela uncwadi bakuthuma ukuthi uze la okay mfethu hayi angizwa mina kahle le hayi lalelakhe mina bafisa angingicaciseli hayi khuleka ngicela hayi noma yena lalelakhe mfethu senzeni kanje senze nje izinto isheshe ngoba manje isikhathi akunaso into engenza ukuthi ngiphume ngisheshe niphume iyona into engingenza okay angithi ke njengoba wena uthi ufuna sheshe siphume ngicela ukwenzela lula ke mfethu kusaseyimanje thatha ongokwakho la endlini ngoba mengayivala le ndlu ngeke usayivula and mengwayivula uzoboshwa uboshelwe trespassing emzini womuntu ngingafonela manje amaphoyisa yini trespassing ngoba ifela kwami nangangqongqoza navele natheleka yazi asenzeni into fonela amaphoyisa American wena umina sisigxobo nje lalela mshayi ngempama mayiyaphinde futhi ekhuluma something lalela ndoda uthe wena uzofonela amaphoyisa mshayi ngempama mayike ekhuluma something fonela amaphoyisa angithi uthe wena uzofonela amaphoyisa kuba yiwona azokusiza fonela amaphoyisa akuwatshela ukuthi wena kanjani and uwatshele ngindoda mina inkinga zami ngiyimela mina engifana njengaloyo ufika njengobafu ofika kubhalela incwadi okhala kwena mina ngizikhalela mina ngiyakhala ngiyithulise inyemi ngisula mina manje ukuthi ngifonela amaphoyisa athi ngidinga ukuthi usizo ake sizo amaphoyisa lento ngizoyimela bese kumele ubone isimele ngibike amaphoyisa ngindoda uthi ngibotha ugqoke i-G-string so cha ngifuna ngithi hayi im cha bengibuke ngazuthi i-G-string no master nishaya amabhande ngendwanga ngelokhujana master labantu ukhipha intambo ushaya ibhande ngentambo hayi izinja madoda yawa nini ulalela-ke bafethu okay ngicela niphume kusanicela ke kahle yes kwaphu okay sekuphume phuma ngaze kufaka isicathulo ukukhipha ngipha ngenkani kwami ngima ngifuna umsaza impama vele lo yazi ngiyithanda indlela engenza ngifela la ngiyazenzela la ikweni la nangazi ukuthi ngoba uyagula ndomthamo ngiyafuna ngithayisa amacala engafuni yazi ngiyatshela ngiyangeze lalela mshana yafuna ukulimala awumshana wakho lo phuma mfethu asiqale ni la uhlekani uyagula izilento okay mfethu imaso socina ngalwaya libele lihlanyisa la asithathe lo umbhede lo naso ukhiphele ngaphandle ukuze abone ukuthi imali sibambele imali siqale sithi okay ya siqale sithi ya okay noma asubambe nje naye ingubo yakhona sikhathi sokubheka nesibini ukhipha umbhede wami okay bafuna ushaya i-spring cleaning yeah okay ngiphe usazobuyisa lo mbhede khipha ya ehlanye waqala ingubo yakhe ya bamba ya naso okay sibambele sikhiphe imatrasi ngaphandle shoda ngapha sikhiphe imatrasi ngaphandle engibuthe ngidlala umnganga usuwalenza ukakhulu ngokhipha umbhede wami ashini ngifuna ungidlinela yini bafuna ungidlinela labo ayikho inkinga ubayeke mangidlinela inanti bafana bami inengqazi ngasimoko ngizobuyisa kodwa lo mbhede lalela sikhiphe ibase bese akhipha ibase khipha nayo le ngizokhujana zakhe so okay
Ngishiye la uzoyibonela landa kanjani. Okay. Ngedi lethe yakhe. Okay. Thathe ngoku. Ngibeke. Nasi. Simhloniphe nje. Ngibeke phezu kwephepha la. Hayi phezulu lapha. Athi ngikhohle ukushalela la mama. Ndoda. Athi ngikhohle ukushalela la. Ukushalela. Okay. Sabe matatosa. Imene ngimzana. Asambe. Was. Sam khotla ilo. Stove sami. Ngithe kwena Lami. Ngithe kwena khipha. Wadrop wami. Ngithe khipha izinto wajethu. Alo vezela ikamera la yangijwayela. Ngijwayela. Ngizokhipha emini kabhaka nje. Phambi kwabantu, phambi kwamakhelwane. Ibhora. Makakapana. Futhi Uqhekezeke ebrazo ke la. Uzobe usuyayibona. Angalahleka lo mbhedo ngizowuthenga ngoba ngeke ngikusuthe la. Ayikho inkinga phela mina anginandaba mina. Uzoba nayo. Okay. Sangakulande ngazi uhlala uzoba nayo. Alright. Sabisi futhi angazi ukazi ngami. Anginandaba mina nenkawu. Asambe. Alright siyabonga mfethu bekumnandi sisebenza sonke. Sambe. Sakhlala kanjalo. Hayi, lo bhedi uzongena ngaphandle. Sobona.